uthi umamncane kwenzeka kanjani konke lokho? Ubufebe iwona nje engizama ukuchaza. Ubona ubufebe lo muntu uze ekhaya egane nono ezogana ubaba kodwa sebona indoda ey'nganeni zakhe. Yona into ngifuna siyilungise. Osho ukuthi ngikhala ubaba kungathi ngiyingane mase ngifengithelana nobhuti wakho usuthini. Usuyibona iy'ngane kodwa wagana ubaba ogane kanjani nobaba ngiyitholile njengami. Vele suwatholile amafesitela usibuyisele ubhuti wethu yena azokwazi ukuthi asikhontrole njengomuntu omdala ukuthi. Uhlukana-ke nobufeba naye ulala nengane ngobani vele ulalela nengane ulalela nengane ngizoshada nami ngiyingane kwashona sinengane mina nawe asingani kodwa uyazi iposition yakho as umamncane wethu sifundisa inhlonipho hayi ukuthi uzohleleke soze walunga wena uyohlezi kanje ngifuna mina uku-understanda la kwenzeke kanjani ukuthi wena-ke ufike uzo ekhaya uzogana nangumuntu omdala uma edlule emhlabeni uthe 2 years engekho emhlabeni and njengamanje sekunamahlebezi ukuthi amahlebezi noma uneshow ngineshow nayo uyakwazi lokho uyakwazi lokho baningi abantu abakwazi ubhuti wami akasahlala ekhaya sehlala kwamamncane ngibona nje ngoba exoshwe imikhuba yakho uxoshwe umkhuba wakho akusho ukuthi uvulela amathangu ulale naye akusho lonke uyavulela nje ngizolala naye kanjani ngizolala naye kanjani ngeke nobhuti wami ngizolala naye kanjani ngizolala kanjani mina ngigalala naye awuyiqoqa ifuthi nawe yini hayi okahle nawe okahle hayi ngicela sikhulumeni ukuthi angicika le ndawo sihlale phansi sikhona sizokhuluma kahle lento lena because manje nivukelwe imoya no2 and kuwesi nina niyayazi lento mina ngiyazi so usithatha phi isibindi sokuqoma ingane yomyeni wakho ekugcineni uzoma ngokuthi anihlobene kwenzeka kanjani lokho angithi ngisemncane nami manje bobongeke ukuthi mhlawumbe umomncane uqome ngaphandle ngitshele webhuti ngeke ngize ngikwazi ungenisa enye indoda emzini kukhona untanga wami egceke hayibo awukufihli manje usuyavuma ukuthi uyalala naye awusakufihli lo ngithile ngithi ufuna ngizokhuluma lokho ngithi ungibizela awunawo amahlelo okhuluma lento oyikhulumayo mhlambe omunye mengabe unaye umfana lo othandana naye njengamanje ubugqoka kanje vele noma ugqoke kanje ngoba uza la ngihleze ngigqoke kanje uhlezi ugqoke kanje makhoti njalo loyo ngane mina ngihlala nangane lapha ngihlala nobhuti wakhe ngoba axoshwe imikhuba yakhe ingane yena noma ingane ayona ingane hayibo ubhuti wakho phela mina yena ubhuti wami indoda yami ngithi uyasho ayisho wena phela indoda yami ngithi uyasho nje usuyakuvuma lo mhlambe I need to understand ukuthi lento neqala ubaba esakhona noma ubaba besengasekho ubengasekho uyenziswa yini kanjani uyenzelani lento ngithi ingane sekusho wena ngizoshada nobaba wakho uzoshada kanjani nobaba wakho emdala